Kubaba, amakhosi nabafundisi bonke, sibonga leli thuba lokubingelela. We heard the news about what happened at the High Court. Sizizwile izindaba ngokwenzekele enkantolo. What we are seeing today is confirmation that amaNazaretha know what they believe. They are strong and courageous. Esikubona ke namhlanje kuyacaca bha ukuthi amaNazaretha anamandla futhi bayakwazi kwabakukholelwayo. May the Lord bless you and give you more courage to stand for what you believe. Engathi inkosi inganibusisa inikeze isibindi nogqozi lokuthi nime nimele lokho enikukholelayo. The God we serve is a God of righteousness and justice. UNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu wokulunga nobuqotho. So I just want to read a few verses from the book of Second Chronicles chapter 6. Ngizofunda ke izincwadana noma amavesi ambalwa. Sizofunda encwadini yeziKronike zesibili isahluko sesikhombisa, sizoqala kuverse 14 u24 24. When your people Israel have been defeated by an enemy because they have sinned against you, Uma ke abantu beni uIsrayeli esehluliwe yizitha zenu ngenxa yobubi benu, and when they turn back and confess your name, praying and making supplication before you in this temple, kepha ke uma bephenduka bezithoba bevuma izono zabo kulo leli thempeli, then hear from heaven and forgive the sin of your people Israel, mina ke Jehova ngiyakuzwa ngisezulwini ngixolele izono zakhe uIsrayeli. When the heavens are shut up and there is no rain, Uma amazulu evalwa kungabe bikho mvula, because your people have sinned against you, ngoba abantu benu bonile, and they pray toward this place and confess your name, bakhuleka kule ndawo bebiza igama lakho, and turn from their sin because you have afflicted them, ngenxa bephenduka ezoneni zabo ngenxa yokuthi kwahluphile, then hear from heaven and forgive the sin of your servants uyakuzwa usezulwini uxolele izono zezinceku zakho, teach them the right way to live, ubafundise indlela eqotho yokuphila, and send rain on the land you gave your people for an inheritance. Uthumele ke imvula ezweni izwe oliphile abantu bakho njengefa labo. When we were singing hymns from 34 and hearing the teaching from verse 34, Kade ke sihlabelela umhlabeleli kuverse 34, silalela futhi nentshumayelo. The word respect came many, many times. Igama elithi hlonipha, hlonipha livele kaninginingi. Children must respect their parents. Abantwana kumele bahloniphe abazali babo. We must respect our neighbors. Kumele sihloniphe nomakhelwane bethu. We must respect our God who created us. Kumele sihloniphe uNkulunkulu wethu owasidalayo. So I want to ask amaNazareth amahle, bafundisi, ubaba ukuthi let us remind even government to respect God. Bengifisa ukuba njengamaNazaretha simkhumbuze uhulumeni wethu ukuthi makahloniphe uNkulunkulu wethu. It is not right for government to say men must marry men and women must marry women. Akukuhle, kuyihlazo nechilo ukuthi uhulumeni wethu athi kulungile amadoda aganane wodwa kanjalo nabesifazane baganane bodwa. It shows that the our government has lost respect for God. Lokhu kuyinkomba etshengisa ukuthi uhulumeni wethu ulahlekelwe inhlonipho noma kamhloniphi uNkulunkulu wethu. There is confusion in the schools and universities because students have lost respect for their teachers. Kunokudideka okuningi emayunivesithi nasezikoleni zezinga eliphansi ngoba abantwana balahlekelwe inhlonipho. Buildings are being torn down, buildings are being burned to ashes because people have lost respect. Izakhiwo ezinhle eziyingqalasizinda zezemfundo ziyashiswa ngenxa ukuthi abantwana balahlekelwe inhlonipho. So my request today is remind government, if they don't respect God, God won't acknowledge them and they will lose everything they have. Engikusho namhlanje ukuba ngikhumbuze uhulumeni ukuba makahloniphe uNkulunkulu ngoba uma bengamesabi bengamhloniphi uNkulunkulu bazolahlekelwa yikho konke abanakho. Let's remind government that we want the teaching of respect and the word of God back in the schools. Asikhumbuzeni uhulumeni wethu ukuthi sifuna izifundiso zokuhlonipha uNkulunkulu nokufundisa kwezwi kaNkulunkulu ezikoleni futhi. The Lord bless you all, the Lord keep you all, the Lord help you to use your influence to get the government back on the right track where they will work with God. UNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anigcine, anilondoloze, nisebenzise amandla negalelo nomthelela eninawo ukuthi uhulumeni siwubuyisele ezandleni zikaNkulunkulu la khona ezokwenza izinto ezidumisa nezihlonipha uNkulunkulu. There is drought in the land. Kunesomiso ezweni lakithi. Food is becoming expensive. Ukudla sekuyabiza. We need rain. Siyayidinga imvula. But the word of God says we must repent, all of us. Kodwa ke izwi kaNkulunkulu lithi sonke bekumele siphenduke. And government must stop making laws that are disrespecting to God so that rain can come. Uhulumeni bekumele ayeke ukuqhubeka nokushaya imithetho engamhloniphi uNkulunkulu ukuze uNkulunkulu wethu asibusise ngemvula. These are the greetings from the ACDP. The Lord bless you, strengthen you, and cause you to continue standing for righteousness and for what you believe. Lokhu ke kuyisibingelelo nesibusiso esivela enhlanganweni ACDP engathi uNkulunkulu angaqhubeka aniqinise anivikele anibusise kulokhu enimikubona nikukholwayo. Siyabonga, baba.